Jesu Kristu inkosi. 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 Siyabingelela abazalwane. Sibingelela abazali bethu. Ubaba nomama, abafundisi bonke. Umfundisi wami uMambeje. Igama lami uLindeni ngoba dumakude. Khona la emuva. Ngaphansi bafundisi uMbeje. Umfundisi uMambeje. Ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu kuyona lentaba. Ukuthi ekuhambeni kwami ngihamba ezonweni ngathola uJesu eFaith Mission, hayi eFaith Mission eSheshi. Kwakule Sheshi elasidisiwe lisemshwathi. Bafike bamemezela bathi nawu uJesu, nawu uJesu, nawu uJesu. Ngasibona isidingo ukusizwe uNkulunkulu ngamvuma. Ngenxa yokuthi ngangihamba ezolweni ngabona ukukhonza indlela okukhonzwa ngayo, ngabona ukuthi hayi njengomuntu owakade phila leyampilo ngeke ngikhonze kanjena. Ngeza la afika bathola iFaith Mission. Ngakhonza nakhona ngabona ukuthi mawuvele ezolweni ngeke ukhonze kanje. Uthe ngelinye ilanga sesithenga indawo yokwakha indlu yesonto. Kwathiwa kuyokhuleka esizeni. Bathola uMambeje ngaba uMambeje kanti naye saba sobabili lapho ungakafiki umuntu. Sabingelelana ngathola ukuthi umzalwane, saxoxa umoya wethu wazwana. Bazalwane into engizoyiphakamisa la, ungene ekhaya lezwi ngizwe kuthiwa abantu bayaphuma. Ungene ekhaya lezwi uhlala umuntu okade evele kukhona enye into ayifunayo. Engenelisiwe la khona. Mawuse ufika ekhaya lezwi angazi ukuthi ungaphuma uyephi ngoba umndeni awumfuni umuntu ongaphumelele. Mabandleni ade sikuwo awumfuni umuntu ongaphumelele. Manje base ufika la ufika uthola uthando. Sithola uthando bazalwane la entabeni, into ongakazi uyithole. Ngisho kini la uzalwa khona. Mawe impilo yakho nje ingahambanga kahle, hayi awuboneki ngisho wena endlini, abaphumelele bakhiphe eceleni ube wedwa. Siqabuka uthando ngqa la entabeni. Mina ngisho abanye, mina ngiqala ngqa. Angazi ngithi noma bangithanda ngempela noma bangikhohlisa. Ngivele ngingakholwa. Ngithi ngisathi ngiyophaka lapha uthatha isitsha kuthiwa gogo letha la sitsha sokuphakela, ngithi hayi mina ngisizwe, angikaze ngisizwe ngibona sengigugile. Into nje yathi lokhu ihlala ibekwale. Noma ngithandana nomuntu ngibona ukuthi ungibekela ngikhona akangisusile. Noma engisiza ngibone sengibuka kabi ukuthi usekhalela usizo lakhe. Bazalwane impilo mina engiyiphilile ngiqala manje ngifana nokuthi ngiphumelele. Ngeke ngithi angifundanga esikoleni. Kodwa ke ngivumile izono ubaba lokho nginika isikhala. Manje nje ubaba esebhizi ngibona ukuthi usayithola ikhala zabangafundile. Sengizengakhumbula ukuthi kambe uhulumeni wakwanginika ithuba lokufunda noma ngingayikho. Sengithi lethana imisindo la wabazukulu ngikhanyise lento engayithola. Ubaba manje isikhathi ngathi asasitholi. Ngikwazi ukubhala okufikayo. Ngoba ngathi uMambeje ngathi ngilungisele nami phela ngibhajadiswe. Ngoba phela angazi ukuthi umuntu ubhabhadiswa nje. Ade ngangibhabhadiswa kodwa bajike bangizonde sebengibhabhadisile bangangifuni. Wathi ke sengikhulumele ngazo ukuthi u30 nomngane. Kodwa yena ubhale phansi. Hayi ivusa imisindo ke manje lethani le imisindo laba basephansi. Qhathanisa lokho engakuthola
sengifunda neBhayibheli mase ngizama ibuku bazalwane siphumelele mina nje yedwa ngizophumelela 94 ngithola uJesu angazi lutho kuze kube manje ngoba akekho engibhekisa ukuthi lokusindiswa kubheka ngaphi babe ngibeke nje ngale kwalabo abahleli ngingatshelwa lutho ngoba kwakufuneka imali ngingabi nazo kufunekeni ngingabi nakho ngoba nazi izolo zahluphekisa zenza ungaphumeleli nazi inkondolo zemizi zenza ungabi nalutho ngizobonga nje ngithi uNkulunkulu angibeka ngaze ngathola lesikhathi sokuba sentabeni uJesu Kristu inkosi alikho igama